UJesu Kristu UyiNkosi. Ngithangale ngokucula esigwinye ukubingelela okumnandi kangaka kubaba bomntungwa ngibona emele ngiphambanise isithakazelo uMabazi sengikholekthile. Siyabonga kakhulu usebeke nengingasakwazile. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba bese ngikhohliwe futhi bengeke kube kuhle kushoyo mina ukuthi ngamfundisa hayi ngaleyo ngcono kusho yena-ke bengasakwazi uqinisile. Siyabonga kakhulu siyahlonipheka. uNkulunkulu siyamdumisa. Ngiyazi baba umfundisi ukuthi nebandla umoya ongcwele yakubeke kulona, kodwa kuyasithobisa kakhulu ukuthi ngosuku olukhulu kangaka ube kanye nathi. Siyahlonipheka kakhulu. uNkulunkulu akubusise abazalwane ohamba nabo nomama. Ngimbonile naye bengisamboni ukuthi kuyahluka ukukhula lokhu ngoba ngisho naye ubengeka ngibona ube bengikhona la ngoba uyazi ukuthi sila besihlanga nje besiphambanela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyinhloso yethu entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa ngasekhaya lezwi ukuthi simkhonze uNkulunkulu ngeqiniso. Ngake ngakhala ngelinye ilanga kuNkulunkulu ngathi Nkosi, yindaba mina engathi unginikeze okungafani nokwabanye, engathi okwami ukukholwa kuqinile kunokwabanye, kanti mina kwenze njani kimi? Wangiphendulanga, angingayi kuleyo mpendulo. Siyabonga kakhulu. Angazi-ke ngathi onke amamayi ayangifeyila namhlanje, angisazi noma kuseyimpi kaSathane. Ngesinye isikhathi sesithi izimpi kaSathane simsuka kungena, kodwa angazi-ke manje noma uye noma ubani. Sizoya ezweni leNkosi la sithola khona imithi, isiqubulo sethu. Yabona-ke bengithunyile kodwa kuyangibamba bakithi kuyakhona. Ngisayibheka nento ukuthi ngiyibhalephi le nto bengiyithunyile. Kade ngithunyile manje kanti ngiyibhalephi. La mathoyiletha lamasha bathe sebewavalile, khona inkinga ekhona, bangitshelanga-ke basho njalo. Sebewakhile, siyacela kuncenge-ke kula madala, sisambizile uplamba uthe uzoba khona in 2 hours uhlala esithawini, okuyena obewafaka. Njengoba-ke abantu babonile kulunguza amanzi laphaya, iya-overflowa naleli toilet la e-office. Ngithe ngithi ngiyaya ekuseni ngiyothatha amanzi, bengabona ukuthi aqhubeka ngathole ephezulu, ngehla ngaya ngale ngabona ukuthi blokile, kanti abeqhubeka nami sephuma la. So kusho ukuthi kunenkinga ngesisitimela, ngcono sibize umnikazi wayo-ke azoyibona. Ubeshilo-ke esho edlala, athi hayi bakuthi bande ungibiza uma unenkinga. Ngathi ngibize ngephasika, wathi yebo. So-ke sekufanele agwinye amagama akhe, simbize ngephasika. Labo mapayipi angaphandle la ngephasage kuney'ngane ey'dlalayo. Nginalesi sicelo, umuntu ohamba nengane engayiboni iyaganga la ikhona, ngicela ukuthi uyilande uhlale la. Ngoba manje sivula namapayipi ala, khona intente kube ngivulele, kanti kuzothi uma sekuflasha bese kuphumela ngaphandle. Kanti mhlawumbe ingane yakho, ngiyacela ingane yakho ibe seduzane nawe. Abangapha-ke bekuthiwa bezwe, sebeyezwa manje. Iyasebenza lesipike singale. Ayilungile, siyabonga kakhulu. Angibongeke kakhulu ekhwayeni, ngisithola ngesithuba sokubonga ngisukumela sengikhuluma indaba yesidlo ekhwaya lasentabeni ngamandla engiwaphiwe ngingelaseBhamshela, ngidlile eBhamshela. Babusithole funeka angazi ngoba ukulo leli khwaya, funeka wakhe lapho laseBhamshela, hayi kodwa leli kanye nawe ngoba ukhona ningabamba wakhe lapho. Angazi-ke sisazokubuza ukuthi ngathi kusasa ngitshela Nkosi, angijabule ukubona umntanje program. Luthelefoni kumgudluzi ingabe ibana sentabeni. Angazi sobona kusasa ukuthi kwenzakalani. Ngesonto emva kwenkonzo bobabili bayocula, hayi behlangene, thuleleli, you be the judge. Angidluleke lapho siyeke
sesiyavula-ke izwi lenkosi u-Isaya 53. Isaya 53 iyona nkonzo yethu namhlanje esiqhubekayo ngayo. Ngiyacela ukuthi ngikuphe kafuthane. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Akekho omunye esingamguqela. Basho njalo uShadraka, uMeshaki no-Abednego bathi noma ungasiphinda kaningi isithando Nkosi somlilo usivuthisa, kodwa ngeke siguqe esithombeni sakho kuphela uNkulunkulu ophilayo. Noma ngasivikela noma ngasivikeli, kodwa ngeke siguqe. Kwase konakele babizwa sabela, bathi bengene emlilweni zasho intambo ezibabophile. Yakhala inkosi yathi ngibona amadoda amane ehamba ekhululekile, kanti asiphosanga yena amathathu eboshiwe. Siyabonga Nkosi ngoba lapho kukhona khona wena khona inkululeko. Iba kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ongcwele, uJesu Kristu UyiNkosi. Amen. Siyabonga kakhulu Baba uNtungwa ngokusibona sibuka nje nathi besingabuka. Wakhuluma uNkulunkulu enkonzweni zikaJulayi. Mina ngiyakhohlwa ngizazi uJulayi last year, uJulayi 2022. Wathi uma indodana yami uJesu njalo manifunda iBhayibheli kuthiwa yayiguqe ikhuleke, aniyiguqele ngani mina. Jesu waguqela ubaba wakhe, thina sifuna ukumguqela. So-ke saqala lapho-ke siyaguqa. Uma sikhuluma naye asihloniphe, asenze lesicelayo esikufunayo. Sizofunda-ke uverse 2, Isaya 53. Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini owomileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifunde. Isiqubulo sethu-ke sephasika lonke sithi yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Kusho ukuthi kuyacaca ukuthi-ke sibhekana nale chapter enkonzweni sizoba nazo, ngoba yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Okokuqala ngicela ukuthi sikhumbuzane khona ukuthi uJesu ulizwi uNkulunkulu. Ngaphandle kwakhe uJohane 1:1 uthi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Uma-ke yena engulizwi edala, kusobala ukuthi akekho umuntu omuhle emhlabeni nasezulwini njengoJesu. Ngiphinde, akekho umuntu omuhle njengaye, ngoba phela uyena odala umuntu amenza abe muhle, bese ziyaqhosha lezi ngane zethu zihambe phambi kwabantu abadala zinqunu zithi sinobuhle. Bakhohlwa ukuthi ukhona omuhle. Elithi izwi lenkosi uNahume 1:7 uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka yabazi abaphephela kuyena. Kodwa ngalolu suku lithi iBhayibheli wayengenasimo nabuhle ukuba simbuke. Umuntu omuhle kunabo bonke abantu emhlabeni nasezulwini wayengenasimo nabuhle ukuba simbuke. Kufuneka sitholeke ukuthi yini isizathu salokho. Siyasazi silula ukuthi izono zethu, kodwa-ke kukhona okungale kwalokho okujulile. Lithi-ke izwe silifundile ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini owomileyo. uNkulunkulu umkhulisile njengehlumela, mhlawumbe ngizobuye ngiyichazelele. Wamkhulisa njengempande emhlabathini owomileyo. Kodwa kunezinto ngesikhathi esesiphambanweni ezenziwa amaqembu amabili noma abantu ababili kuye. Ngenxa yesikhathi sizokhuluma ngezinto ezenziwa umuntu oyedwa kuye.
uma umfunda ngathi chapter 53 kunezinto ezenziwe uNkulunkulu kuye. And kunevesi sisazolibona elithi wajabula uNkulunkulu ngokuhlushwa kwakhe. Engajabuli nje kuphela naye waeda wamhlupha. Mhlawumbe ungakwazi lokho. Emhluphela into eyodwa, emhluphela wena nami. Bese kuba nabantu abamhlupha bengazi ukuthi bamhluphela mina nawe. Bethi bayamhlupha nje bamhlukumeza. Asizukwazi ukungena kweyabantu, sizokhuluma ngokuhlushwa. Uyise. Kodwa singakafiki kukho kuzwakale kahle ubuhlungu bokuhlushwa ubaba wakho. Kufanele sibuke ukuthi wakhula kanjani ekhuliswa uyise. So le nkonzo le izogxila kakhulu ekukhuleni kwakhe. Ukuthi wakhula kanjani uyise emthanda ekuye. Ukhazile omunye ekuyise noyise kuye. Kodwa kwahamba kwafika isikhathi la uyise mhlukumeza. Ubefuna mina, befuna wena. Kuzosiphoqa ukuthi kuze sithothwe wakhula kanjani siye kuvesi 1 ka chapter 53. Sizowabuka njengamavesi ambalwa enkonzweni yamanje neyantambama. Ngokudinga inkosi mina sinoze nengibone ngesonto ukukhuluma ngenkosi uJesu nokuhlushwa kwakhe. Lokho-ke ekuseni kusasa kuzothothwa abefundisi. Ngizokwenza khona-ke lokuvuma kwenkosi. Uthi-ke kuvesi 1, ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Ubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Ngoba ukukholwa kusikhona kwabantu bonke baseThesalonika besibili chapter 3 verse 2. Lithi izwi lenkosi ukukholwa kusikhona kwabantu bonke. Haya kusikhona kwabantu bonke. Ukube phela bekungowabantu bonke. Ngaba akekho umuntu osethaveni manje okhuza utshwala. Ngaba akekho umuntu osebishman. Ngabe bonke baseyinkonzweni balalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Ukukholwa kusikhona kwabantu bonke. Into ebuhlungu ngokukholwa ukuthi ngisho esiswini sakho enganeni zakho akuzona zonke ezidalela ukuphila okuphakathi. Ufundiswe Isaiah 43 verse 6 and 7 uzokutshela athi uNkulunkulu unabantu ababumbela ukuphila okuphakathi. Iqiniso elibuhlungu lelo lokuthi khona abantu abangakudalela ukuphila okuphakathi. Musa uthi namhlanje la sizokhonza uNkulunkulu ophilayo. Ubambe njengekhaya zamantumba, ukhona umntumba phakathi kwenu. Bambisisa njengekhali zamantumba lo Musa. Ngoba uyadlula uzothi ufuna ukuthi ungabusawuthola. Izwi lenkosi Isaiah 55 umfuneni esenokuthola. Imbize seseduze omuba ishiya indlela yakhe. Ngiyakuncenga ngikuKristu. Uma ngabe ubungakasithathi isinqumo sithathe namhlanje. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Impendulo Isaiah 52 verse 10. uJehova wambulile ingalo yakhe engcwele emehleni izizwe zonke namajuju konke omhlaba ayakubona insindiso kaNkulunkulu. Yamsabisa leli ngizi. Ingalo kaNkulunkulu yambulela izizwe zonke emhlabeni nasemajukujukwini omhlaba. Bazoyibona insindiso kaNkulunkulu, linakelele igama, bazoyibona kusho bazoyamukela. Nansi into ebuhlungu, yambuliwe ingalo kaNkulunkulu emhlabeni wonke uJesu sifele sonke. John 3 verse 16 uNkulunkulu wathanda izwe langakwazi wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba noma ubani okholwa yona ngabhubhi kodwa angene ephileni ophakathi. Bonke abantu bazoyibona insindiso kodwa bona bonke bazoyithola. Uzokwahlulelwa noma uzokwahlulelwa ngokungakholwa kwakho. Uzohlulelwa ngokungakholwa kwakho. Sibukele uJohn chapter 12 lesibukeke umbulwa kwengalo kodwa ingambulelwa bonke.
uthi verse 37, kepha noma ebezenzile izibonakaliso ezingaka phambi kwakho abakholwanga nguye. Wenza izibonakaliso kodwa abakholwanga nguye. Namanje uNkulunkulu uyasenzela izibonakaliso ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kodwa khona abantu abathatha isinqumo sokungakholwa nguye. Azathi uJesu, uma ngingafuni ukukholwa yini, kholwa nemisebenzi engenzayo. Ikhona lento ukuthi umuntu ungamphiki, umuntu ungamfuni. Ngifuna ukusho namhlanje, uma ungamphiki ubaba uNsibanda ungamfuni kulungile, kodwa ukholwe lento ayikhulumayo, ukholwe lento uNkulunkulu ayenzayo ngaye, iyona nje yodwa ukhohlwe uyena. Ngoba vele akanalo izulu, akanaso isihomo, nawe usazohlulelwa njengawe. Khohlwani mina, kodwa ke uyilalele lento ephuma kulo mlomo ngoba iphuma kumina, kuzokusiza ngelinye ilanga. Noma uJesu ezenzile zonke izibonakaliso ezingaka phambi kwabo abakholwanga nguye. Verse 38, John chapter 12, ukuba izwi lika-Isaya umprofethi ligcwaliseka likhuluma lokuthi, Nkosi, ngubani owakholwa ngokushumayela kwethu? Ingalo yenkosi yambulelwa bani na? Isizathu sokuthi abantu bangakholwa bonke ukuthi kugcwaliseke umbhalo. Yini umbhalo? Uhlelo olwenziwe uNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa. Iplani kaNkulunkulu. Wahlala phansi waplana waqeda. So ukuze kugcwaliseke, khona abantu abazogcwalisa umbhalo kabi, bekhona abantu abazogcwalisa umbhalo kahle. NjengoJudas Iscariot. Uthi uJesu mayesehamba, yamuka indodana yomuntu njengokulotshiweyo, kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngabe ngcono ubakazange azalwe. Kanti pho wazalelwa ngakithi, waze wabuhlungu, uzalelwe ukhaphela uJesu. uJesu abesekudabukela, athi ngabe ngcono ukuba uzange wazalwa. Niyabona kodwa umusa uNkulunkulu asenzele wona. Uyazi ukuthi kwangaba yini uJudas Iscariot, kwangaba uwena akudala uNkulunkulu akudalela ukhaphela uJesu hambe esikhogweni. Uthi uzalo kwekubamba isikhogwe lekunzini lapho. Okubuhlungu nakho konke uJesu ambize ngompostoli, amthume nabanye abafundi, amnika amandla okukhipha amadimoni, okuphulisa abagulayo, kodwa isidingo sakhe akalidaleli izulu ukubamba isikhogwe. Akukho umqoka kangaka ukuthi uqale kanjani empilweni. Ukufika kwabo ngabe uthi akakhulume wajike. Ethe ndoda yahamba zonke izinkalo. Seyibona namhlanje isika. Nangihamba ngala kodwa Nkosi. Bangiyeka kusheba bonke okungako uzongilanda sembukile. Akiluthoke uneplani yakho. Lazi into emnandi ngalokho. Nina ke basha ingathi ngifuna ukuguga naye. Kwakuyicebo likaNkulunkulu. Kuyo yonke imishado esike yalethwa kimi ukuthi ngikazulule iproblem, awukho nodwa ongakazululekanga. You know why? Ngoba indlela yazomhambo wayo. Ayizokutshela phela nami ngaphenduka ngesikhulu so ngiyazi mina ukuthi umuntu wesifazane mayibehave kanje isuka indoda yenzeni. Ngiyazi futhi indoda mayenze nje owesifazane wenzeni. Ngoba ngiphuma phi khona. Ngeke ungitshele umuntu ophenduke nomnyaka o16 wakhula washada ukuthi khona umshado azowuseva ngoba akasivutha. Ngakho-ke izinto uyazenza uNkulunkulu kunenhloso ayihlosile enhle, bese kuba uwena olibalekelayo iqiniso. Lithi-ke uverse 38, ukuba izwi lika-Isaya umprofethi ligcwaliseka likhuluma lokuthi, Nkosi, ngubani owakholwa ngokushumayela kwethu na? Ingalo yenkosi yambulelwa bani na? Ngalokho ithi izwi babengekholwe, ngokuba u-Isaya washo futhi wathi, uphuphuthelisile amehlo abo, wayenza lukhulu inhliziyo yabo, funa babone ngamehlo, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ibaphulukise. Sungeke uNkulunkulu aletha umuntu azokushumayeza,
akushumeze eqeda konke inhliziyo yakho ukuthi ungaphenduki. Ngoba ubalekela into eyodwa ukuthi uma usuphendukile uzokuphulukisa. Engaziyo esigoba ngayo uNkulunkulu. Ugoba uNkulunkulu umgobe. Hayi insimba igotshwa leyo. Ayikho into ayizonda njengenyembezi kumuntu. Mufunda Isaya Isaya mahubo 51 verse 17 uthi uDavide umnikelo uNkulunkulu angawudeleli inhliziyo yaphukileyo nomoya odabukileyo. Hayi lezo zinto uNkulunkulu uyayihlonipha. So uthi ukhonke inhliziyo ukuze kungafiki la uzophenduka khona. Ngoba uma usuphendukile uyaphoqeleka ukukuphulukisa. Babusisiwe abantu abageza imikhuleko yabo ngenyembezi. Babusisiwe wathi lapho kuJeremiya bizana abesifazane bazokhala abesifazane besilisa ukuze thina amadoda amehlo ethu agcwale inyembezi. Angazi ukuthi wakhala imikhalelo uNkulunkulu. Yona nto phela yoshithisa uNkulunkulu esisikhathini isiqhumo ngayo. Madoda aseNinive 120,000 kwathunywa uJona wathola batshela in 40 days ngizobabhubhisa. Inkosi mathi yayizwi le ntshumayelo engiyishumayelayo uthi inkosi yazile ukudla gqoka amasaka yamemezela ukuzila ukudla esizweni sonke ngishilwane kwathiwa zinganiki ukudla kwavala ngishiya ingane ezincelayo kwathiwa zinganeliswa ngoba befuna uNkulunkulu ashintshe akashintanga washintsha kwaze kwahlubuka uJona kodwa kwahlubuka umfundisi wathi uJona bengikwazi ukuthi uNkulunkulu onesithabo ingakho ngibaleke ngaqaleka eshentarashishi ngoba ngiyazi ukuthi ngizothi sengishumayelile ngiphenduka isilima wena usuba ungasababhubhisi laba bantu kanti weshumayelelana uJobe namhlanje sengabefundisa abanjani abashumayele abantu mabephenduka babuye babafaka ehlathini. Kanti ushumayelelana umuntu uzokumfaka ehlathini ungamtshela iqiniso na? Bangathi uNkulunkulu angasisiza singabi lolo hlobo lwabefundisi olushumayela liqede belithatha abantu bafaka esibhobheni. Lithi izwi lenkosi kusho uIsaiah prophet ukuthi ekusile amehlo abo wenza kukhulu inhliziyo yabo funa babone ngamehlo baqonde ngenhliziyo baphenduke ngibaphulukise. Bathi verse 42 nokho abaningi nasesikhulwini bakholwa nguye kodwa ngenxa yabaFarisi abavumanga funa bakhishwe emasinagogeni. Sisakhuluma ngani obana bakholwa ngokushumayela kwethu. Khona abantu abasaba ukuthatha inqumo. Khona abantu abathanda ukungena entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Basaba ukuthi bazoxoshwa emabandleni. Basaba izikhundla zabo abazinikezile bafuna ngixoxele indaba. Angithi la ekhaya ngibiza ngompostoli. Akangeni umpostoli ezulwini. Ayeke umbone. Alingeni idikoni ezulwini. Akangeni umfundisi ezulwini. Akangeni umprofeti ezulwini. Funde lapha kuSambulo. Ezulwini uthola amalungu ukathola idalwa eziwu4 izongezisihlalo sobukhosi. Uthole yindene asikafike emalungeni ngoba ususe uyiwona akusavuni lokho. Uthola amalungu awu24 ameli ibandla elders kungeni elder ezulwini. Ngeke usizwe isikhundla sompostoli ezulwini. Ngeke ulibone ibishop ezulwini. Hayi bono asho archbishop hayi ngeke ubabone. Angeke ngiyakutshela mina. Ubona umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu yena uzongena ezulwini. Phela singaphakama sibe izinto ngekhundla zethu zosithatha zisifake esihobweni. Ingakho uJesu etofuna ukuba mkhulu akabe ngomncinyane. So akusebenzi ukuphakama. Ngiyakhumbula sifika lapha eMnambithi nomama. Babe sifakele izihlalo lezi ezinkulu, yabona ezinkulu ukuba mhlawumbe. Ngiyakhumbula. Bayibekeza zawu4. Ezinkulu.
Mathi mangikhombe ukuthi hayi mina ngihlale ngisa, mina ngizakusondela. Nofika entabeni ngizobona, hlale ehlalweni ey'fana nezabantu bonke kuphela. Ngoba ukhona kufanele sibeke esihlalweni sobukhosi. Njengoba ngimile ngikhuluma ukhona la eduze kwami, uhlezi kusona abanamehlo kamoya bayambona. Angikwazi ukuhlala esihlalweni sakhe ekhona. Hayi angikwazi. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna simkhonze sihambe ngobungcwele phambi kobuso bakhe. uNkulunkulu ufuna singaphakami isithobe. Yingakho uPawulu wathunyelwa ingelosi kaSathane yamthambisa. Lake sibuka ubudlelwano obuqotho nobujulile phakathi kaNkulunkulu Baba neNdodana. Bunjani obakho ubudlelwano phakathi kwakho noNkosi uJesu na? Uqotho uqinile. Sengidlulile kuverse 1 kaIsaya 53. Sengiqedile ukuthi ngubani owakholwa ngesidlulele. Ngiya kuverse 2 manje. Uthi uverse 2 ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini omileyo engenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Yayingabukeki ukuba siyibuke. Julile leli verse. Yayingenasimo nabuhle ukuthi siyibuke. Ikhona le ukuthi umbuke umuntu umhlakazele. Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Kodwa lokhu kusho ukuthini? Othi yayingabukeki ukuba sifune, okungukuthi wawuthi nomsumbukile ungamfuni ufela amathe phansi umhlibi kanti ushiya inkosi yamakhosi. Kumzuzwana nje thona izono zethu. Lokhu kusitshela ukuthi nathi phambi kaNkulunkulu asibukeki, asinasimo sokuthi asibuke. Ayikho into edala ukuthi asilangazelele ngoba singani sonile. Bonke bonile basilalele inkazimulo kaNkulunkulu. Wadlula lokho kwadlulela kuJesu esitambeni. Ake sibukeke ukuthi ngokuba yakhula njengehlumela. Kusho ukuthini ukuthi yakhula njengehlumela? Yini ihlumela? Ihlumela umfuziselo waleso sihlahla omila kwistem noma esiqwini. Kodwa esiqwini esinjani? Esifile. Alibibiki ihlumela isiqu singakafi. Kufanele sife kuqala bese kuqhamuka ihlumela. Lithi izwi leNkosi-ke wakhula njengehlumela likaJese phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini owomileyo. Ngiyathanda-ke isindlela abalibeka ngalo. But the Messiah was to grow out like a tender plant or a sprout or tender shoot growing out of decayed stalk or stump of a tree that was apparently dead. Esizoyichaza kuIsaya chapter 11 verse 1. Esizoyichaza leli ihlumela. Athi kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese. Kuphuma igatsha ezimpandeni zakhe. UJese na esefile. Yingakho lapha kwisambulo kuthi uJesu uyimpande nenzalo kaDavide. Okungukuthi uDavide noJese bavela kuye futhi aphinde abe uyimpande abeseyiba inzalo kaDavide. Davide uyabizwa ngoyise. uJesu ke lona. Abathi abaFarisi bebuza uJesu bathi kanti wena ungakanani? Kodwa wazi uAbrahama na. Bathi uJesu engakafiki uAbrahama mina ngangikhona. Ngoba siphansi uNkulunkulu owayevele khona emaphakadeni. Uthi-ke kuyavela ihlumela esiqwini sikaJese kuphuma igatsha ezimpandeni zakhe. Ithe kule nkonzo sibuka ubudlelwano bukaNkulunkulu neNdodana. Bezolandela yokudinga sobe sesibuka izinto ezenziwe uNkulunkulu kuye ngenxa yakho nami, ezidala kube yicala ukungamkhonzi uNkulunkulu. Ezisidaleni isikweletu sokuthi why singamkhonzi uNkulunkulu ahlukumeze ingane yakhe izala na. Athi kuverse 2 kaIsaya 11, umoya kaJehova uyahlala phezu kwakhe. Uyachazwa ke lo moya. Umoya wokuhlakanipha,
isikhombisa number 6. Umoya wokumesaba uNkulunkulu. Ukumesaba uNkulunkulu uqala kokuhlakanipha. Ukumesaba uNkulunkulu kuwukhiye kunoma imuphi umzalwane. Yafuna ngikutshela into ebuhlungu. Uyizono nje uyibiza ngumntwana kaNkulunkulu ngoba umsaba uNkulunkulu. The day wamsaba uNkulunkulu uyeke ukuthi isono. Isono simnandi. Ngimangaliswe laba bantu abahlebayo nge-19. Bazi umuntu ohlebayo akamsaba uNkulunkulu. Futhi bayasho nabo bebe ngaboni ukuthi bathi abamsaba uNkulunkulu. Umuntu ohlebayo bese fika nje umuntu ekhuluma nami ngomuntu vele msabe mina umthetho yangihlekisa. Bese ngithi uyazi ukuthi indaba usaba ukuthi akuhleke umthetho ngoba umsaba uNkulunkulu. Uthi uJesu kuMatthew chapter 10 verse 28, ngizonibonisa okufanele kumesabe. Mesabeni loyo otesebulele abe namandla okuphotha esibhokweni. So ngesikhathi umsaba uNkulunkulu usaba ukutshela umuntu ukuthi akuhlekisa, sukhohliwe isikhona. Sukhohliwe uJesu othe uphethe ithuthulelo zokufa nezehayidesi. Ake siyeke ukusaba abantu. Abapostoli beboshiwe beshaywa. Kwathiwa ngingaphinde ngikhulume ngaleli gama. Bathi uPetro noJohane noma nina ukuthi ubani sokuhlonipha. Sohlonipha abantu noma sohlonipha uNkulunkulu. Thina sikhulumayo siyakwazi. Bahlupha abantu abangahlatshiwe izwi. Abazalwane abangazange balibone usizo lukaJesu. Ngoba bakwazi ukukhuluma abakwaziyo ngoba bakwaziya kukho. Kube ngazenzela ngabe wonke umuntu udlule emlilweni adlula kuPawulu akhulume ngayo baba uNtuli. uPawulu ungeke umzamazamisi ngoba washaywa unyazi wawa. Wezwizwi lithi umzingelelani na? Akatshelwanga ukuthi inkosi wathi ubani wena nkosi na? Kathi inkosi yamakhosi umkhulu ukhathele enkandeni. Niyazazi inkani. Bakithi. Ngoba abanye bethu badala nje. Ngakule msinga-ke mina ushiye. Kodwa-ke zazingasetshenziswa inkani umsinga. Uyabona uma ubophela ulima khona lezi ezingafuni ukulima. Kungaba imbongolo noma inkomo ulima ngenkomo silimileke ngembongolo. Kwakhiwa iplangwe. Ishaywe ipikile ezinto eziphuma ngawo. Bese libekwa la ngemuva. Uthi uma uyiphusha ingafuni uhambe ithi yakhahleli vele ikhahleli ipikile igwazela. Ithi yakhahleli ikhahlela wena ikhahleli ipikile. Yilento ayisho uJesu. Athi Sawulu mzingelelani na? Kukhulu ukhahlele enkandeni. Because uma ukhahlele enkandeni uzilimaza wena. Uthilimaza mina Jesu. Thatha abazalwane bami uyababophe abashaya. You are just hurting yourself. Umuntu othi uhlukumeza uJesu ihlupha yena. Umuntu othi uhlukumeza umntwana kaNkulunkulu usihlupha yena. Uthi uJesu iqhubekisho kumele zibe khona. Kodwa maye kulo isiza ngaye ngabe ngcono kube ngaboshela into lokusile entanyeni lapho sekujuleni kolwane. Ngoba lowo muntu uzihlupha yena. Ngoba ngosuku lokuphila yothi ngangilambile wangicisha ukudla. Angomile ungiphuzisanga ukuthi wawuphi inkosi. Athi ungakwenzanga kulabantu abancane okwenzanga kimi. So uthi ukhahlele enkandeni. Ukuba uthi bande uyihlupha wena. Umzalwane naphakathi wethu ihlupha wena ntshontsha. Khona abantshontshayo phela la nibheka impahla zenu bazalwane. Kodwa abantshontshe nina bamtshontshela inkosi uJesu. Bakhathele inkandi. One day kuzokupha kuye. Ngoba ngesathi kukhathela lezi inkandi liyaphuma igazi yonke. Yena uzubuhlungu. Sikuyikhama kuyivolve inkomo uma ulima ngayo noma imbongolo. Uyakhela inkandi. Iyathamba. Zithi zingasekho ithobi lime ngendlela efanele. Ngoba inkandi zinjani zisusile. Ngifuna ubekela inkandi nanoNkulunkulu uzolibekela. Ngithi-ke khona abantu ababiziwe bashayela uNkulunkulu umthetho. Nkosi ingane zami isencane ngisayifundisa. Nkosi ngisafuna ukwakha umuzi. Abela yithathe lezi ingane zishone zonke. Manje utashe ngazo. Nkosi ngisafuna ukwakha umuzi. Abela qeda umsebenzi akuzo wakha yini. Ukhahlele inkandeni
musumisa uNkulunkulu mayifuna ukukusebenzisa sebenza, because one day uzoshumela uhlezi wheelchair. Azohlala wheelchair ubabeka izandla ukuthi ngegama likaJesu sisukuma ishona, kodwa uhlezi phansi. Ngegama likaJesu avuleka amehlo, kodwa uhlezi phansi ngoba unenkani. Kanti ukhahlela inkani. Ngakho-ke umoya kaNkulunkulu wokuhlakanipha, owamasu, owokuqonda, owamandla, owokwazi nokumesaba uNkulunkulu uyawuhlala phezu kwakhe. Namanje umntwana kaNkulunkulu ngibona ngokuthoba, umntwana kaNkulunkulu ngibona ngokumesaba uNkulunkulu. Lithi izwi leNkosi ngesikhathi uFananiya noSafira beqamba amanga, ukwesaba kwehlela ibandla lonke. uNkulunkulu esezulwini ebona ukuthi ngoba sihlezi lana simesabe, uzokwenza into ezokwenza ukuthi simesabe. Ngiyathandaza kungabe uwena azosabula ngawe bese siyamsaba. Ukuphula kwakho ungaliphazamisi icebo likaNkulunkulu. Noma ungakhula njengehlumela noma njengempande emhlabathini owomileyo, kodwa icebo likaNkulunkulu lingaphazanyiswa. NoJesu wakhula kanjalo, icebo likaNkulunkulu alizange liphazame. Babe wanekhathi abazali bakhe behamba naye badukelana seselethempelini. Kwaba nekhathi ezamehlela befuna ukumbulala avela Nyamalala. Akumnandi ukukhonza uJesu, kodwa kumnandi ungabuki la uhamba ngokukholwa ungahambi ngenyama. Kodwa uhamba ngenyama kubuhlungu. Ngisho uJohane uMbhapatisi wakhula kabuhlungu, lithi iBhayibheli wayehlezi entabeni ephila ngeenyosi edla inkumbi. Yazi ukuthi inleyo zimele lezo zinto bayiphila ngeenyosi edla inkumbi. Lesisika inkumbi ama-locust, isikhonyana leso bahlishwa ngasufaka eGibhithe. Okungukuthi uJohane uMbhapatisi wakhula ngosizi nangokuhlupheka. Ngithi mina ukuhlupheka kwakho nokuswela kwakho akungalithii icebo kaNkulunkulu. Ngoba amadoda uJohane uMbhapatisi, indoda yabhapatisa iNkosi uJesu uqobo, yakhula kabuhlungu, ihlala entabeni, phila ngeenyosi, idla isikhonyana. Kodwa namhlanje yona kuphela indoda yabhapatisa uJesu, ayikho futhela. Izinto ezinhle ziqhamuka kumuntu obekezela noma kunzima, ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akakukhiphi osizini, kodwa ungena nawe njengoba ngithandazile. Yakhala uNebukadinezari wathi sifaka amadoda amathathu, ngibone semane ehambe ekhululekile. uNkulunkulu esimkhonzayo lo uyongena nawe osizini, uyongena nawe ehluphekeni. Mina ngithi ungahlupheki kabili, ayingavumeki. Nansi into kufanele ungayivumi. Musuhlupheka kulo mhlaba, uphinde uhlupheke kwelizayo usushe esikhogweni. Dwebulayini ukuthi noma ngingahlupheka, ushilo uNkosi kuMahubo 34 wathi inhlupheko zolungileyo ziningi kodwa mkhipha kuzo zonke. Alephulwa nelodwa ithambo lakho. Noma ngingahlupheka, ngihlupheka nawe ngoba uphila kimi. Noma ngaswela indawo yokulala, ngilala entabeni nawe ngoba ukimi. Ngoba ngivuma ukuthi nakwenzayo ngosho esikhogweni. Khona abantu abahlupheka kuleli bohlupheka kwelizayo. Khona abantu ababusa kuleli ngeke babuse kwelizayo. Ngoba bagcwalisa umbhalo osho uJesu, sizani ukudlizwe lonke kodwa ulahlekele uphila kwakho na. Usizani. Ngifuna ngitshele indaba ebuhlungu engadlula kuyo nami, yikho ngiyazi indaba ebuhlungu. Iningi lethu esila asinazi imoto, ngoba sibuye ngamatekisi nangebhasi. Nabanye abanemoto bagibela amatekisi namabhasi. Ukuthi mfundo losethalele umuntu ohamba ngemoto endala ehlangane nohamba nemoto entsha, uyahala enhlizweni wazojabula kwayo. Umuntu ohamba ngemoto entsha uyahala enhlizweni, ukhalela ohamba ngendala. Nkosi yami yaphela inyanga ngizokhokhela ngani, uyajabula usibani banoba ngakhokhi.
Ngiyibona leyo nto. Akekho nelisekile. Lithi iBhayibheli yeneliso ubuphansi bakho obuzothola umvuzo ezulwini. Usujapha izinto eziphezulu. Lithi ungabi nendaba nenhlanhla yomubi. Ngoba mhlawumbe ugibelele emoto nje bathitheke igazi kwaduma umuntu. Wena uhalela ukufana naye bese yakunika uNkulunkulu. Isibhokweni. Yeneliso ikho umkhonza uNkulunkulu kulesi simo yiso. Ungakhohlwa ukuthi njengoba ulala ungadlile naye akadlile ngobukwele. Bese besikhohlwe leyo. Noma yiluphi usizo okulu nawe uzenze sure ukuthi wenzayo uyabusa. Inkosi uJesu ke yaba umnikelo ophelele kusukela ebuncaneni bakhe kwaze kwaba sekufeni kwesiphambano ngenxa yami nawe. Mangithi umnikelo ophelele yonke impilo yakhe wayinikela ngenxa yethu. Yonke into ayenza wayinikela ngenxa yethu. iBhayibheli lami nelakho lithi wayengenandawo yokulala, wayishumayela qede hamba yolala eGetsemane entabeni ayokhuleka. Nangomunye efike ethi Nkosi ngifuna ukukulandela. Uthi mangilandeli ngoba mina indawo yokubeka ikhanda nginayo. Awuwedwa mhlambe nawe unayo indawo yokubeka ikhanda. Noma la ubeka khona indlu yakhe yanele. Siyathuliswa ukuthi unethana uJesu wakho okuzobusa naye. Funda baseRoma 8 uqale lapha ku-15. Lithi sizodla ifa kanye noJesu kodwa uma sihlupheka kanye naye. Kodiswa laba abashumayela ivangeli le-prosperity bathi nqakani ikhiye ozonqaka ikhiye. Kami niyazi ukuthi angengeshwa kaze kwenzeke. Mina ngiye ngithi ngizombuza lo muntu kodwa ozolanda into zakho ngifundisa ungixoxele kahle. Ukuhlalele isikhathi ngento zakho. Ukuhlalele ngempela. Hawu namhlanje zonke ngilanda into zakho. Hawu kahle mali. Akekho umuntu ofana nawe nezinto zakho. Into zakho isemadolweni, into zakho isekuzileni ukudla. Makhohlisa umuntu athi ozonqaka umshado eshayele divorce ngapha. Bathanda abafundisa ukudivorce bashade nabanye. Uyesihogweni ithizwe lenkosi. Ohlukana nomuntu ashade nomunye uyaphinga. Bayaphinga befundisa inyama. Ufika ashade nentombazane eyithanda engakholwa. Afike esontweni sangani ikhande bona ingane zabantu ziyaqula zenza izinto ezinhle amdivorce lo mfazi wakhe. Amsola ambeka amabala. Nansi inkinga abayikhohlwayo. Bafika amadoda abafarisi kuJesu. Bathi Nkosi, nanku wesifazane ubanjwe phinga oqotshela. Uthi umthetho kaMose akakhandwe ngamanje. Hayi kwenyama kaJuda yafola ngala phansi ngomuntu. Yathonge nasona kaqala. Baphuma one by one. Usithatha isibindi sokudivorce umuntu. Awunasono enwele. Uzongena kuliphi izulu. Ngoba uthi uJesu uma ungathetheleli nawe ngeke uthethelelwe. Ngoba lo muntu omdivorceayo umdivorce ngoba umthetheleli. Uzongena kuliphi izulu. Ngoba noma ungamfita nendoda ebhedeni wakho thethelele ngofuna ezulwini. Hayakulula kunzima impela. Ufite nendoda noma uyafika indoda inentombi inengane yesikole phezu kombhede wakho. Ngene kamelweni lengane uthandaza ukhale kumsuhleka kumnandi ngoba usumthethelele. Ezulwini akushadwa. Bayakwendiselwana ezulwini. Sishadile la ezulwini ngoba engasena unkosikazi. Nayo bengenayo indoda. Angisebenzisa isihlokwane sokufa. Okwesikhashana lesi sikhathi ekuhlukumeza. Wena fihlwa shila umfundisi uMaseko eMila ephethe izwi lika7 etaphuna uKolose chapter 3 verse 3. Uma nafa noKristu uphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu.
mawufihliwe ingenza noma yini indoda ungezwa abakwazi ukuhumusha abathi you've got a thick skin manje kuhlabiva lifikile kubuhlungu khona vele umuntu yazi lo laba nguthi uhlupha mina uhlupha yena ukhathele ey'nkandeni ukhathele ey'nkandeni mina noma umusi uthi uzama ukungihlubula ekhwabeni ngeke ngihlubule khona amadoda asabisa amakhosikazi athi ngoba wena usafuna ingihlabela ekhaya ngizolanda ezohlaba khululeka ngikhulule hamba mina ngiyindawo la ngoba ngishadile ngokusho wena ngoba kufanele uyilahle indoda funeke yona ekulahlayo and uma ungakulahlanga uzobuwonke amanyala nomngcola akufihli uNkulunkulu okunekhaya ezulwini siyadlula labazalwana sihlezi ngakho-ke ileyo mpilo uNkulunkulu ayifunayo yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke ngenxa yalezi zono nalokhu okungcwele esengibhalile wayithwele zona lezi zono ohlupheka ngazo kodwa wena wezegazini likaJesu lachitheka esiphambanweni lithithekela wena nawe kungaba kanjani ungezi uzohlanzwa egazini likaJesu esisukumeni abathanda sikhuleka abaseRoma 10:9 abathanda ukuthi sivule umnyango wezulu ngoba uRoma 10:9 uvula umnyango wezulu siwuvule sicela uNkulunkulu asisize singabi namagqubu sicela uNkulunkulu asisize amadoda asihluphayo kungazweli amakhosikazi asihluphayo kungazweli iy'ngane ezisihluphayo kungazweli abazali abasihluphayo kungazweli ngoba wena ufihliwe noKristu kuNkulunkulu siphakamiseni izandla sikhuleke Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu kuba ungisindise uSathane akengifuni madimoni angafuni ngiyacela Nkosi Jesu phathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathane ungiphathele Nkosi umshado wami ungiphathele Nkosi iy'ngane zami ungiphathele Nkosi abazali bami ungiphathele iy'hlobo zami ungilondoloze Nkosi uzungivuse ngosuku lokugcina ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu amen ngingimkhulekeleke Baba egameni likaJesu ophilayo nanti ibandla lakho Nkosi liyavuma ngomlomo ukuthi uyinkosi ushilo kuRoma 10:10 wathi ovuma ngomlomo uyasindiswa ukholwa enhlizweni kuba ngokulunga ngiyacela Nkosi belona loyo uzokhuluma la kube kusindisiwe hayi ngoba engasindisiwe kodwa ngoba usephinde wasindiswa waphinde walungisiswa wamngcwelisa ngoba ekholwa egameni lakho Nkosi Jesu ngiyacela uNkulunkulu wami onomusa lungisa nanti ibandla lakho lithwale ibandla lakho elakhiwa amabandla amaningi ahlukene eligcwele kuWhatsApp ekhaya lezwi ibandla lakho elakhiwa amabandla ahlukene kuYouTube ibandla lakho Nkosi elakhiwa amabandla ahlukene nanamhlanje la entabeni endlu kaJehova kuyaboneleka lithwale ungcwelise kuba mawubuya landa ibandla lakho Nkosi ingasali noyedwa kube khona Nkosi bethwithwe beyoza ubumnandi bokuhlala nawe ekhaya ezulwini ushilo uvalelise kuJohn 14 bathe khanga baba kunezindlu eziningi uma bengenjalo bengiyakunitshela bengizonitshela ukuthi ngiyolungisela indawo manje indawo ilungile ilinde nina zilungiseni zingcweliseni nibe ngcwele ngoba mina Jehova ngcwele uNkulunkulu wethu siyathobeka uNkulunkulu onothando simkhonzayo usise lona loyo ofikile kulezi inkonzo usise Nkosi ukubuyela kwakhe emva kungafani lokufika kwakhe isibusiso sakho sihlale phezu kwakhe umzungeze ngaso njengoba ushilo kubaHubo 139:5 mzungeze ngesibusiso ngemva nangaphambili uzusibeke phezu kwakhe biyela kube ilona loyo Nkosi nomndeni wakhe ngeHubo 34:7
othe ingelosi yakho iyamisana zonke kwabakwesabayo bakhulume. Uphinde ubabuyele Nkosi bonke ngamunye nemindeni yakho ngoIsaiah 54 verse 17 othi asikho isikhamu esilolelwe bona esizophumelela nolimo olubavukela uzolwahlulela. Ubanikela kuwena Nkosi, ngiyacela Nkosi ukuthi usumkhuleko wami namhlanje. Ushilo kuJohn 15 verse 7 wathi mangihlala kuwe namazwi akho ehlala kimi ngocele ngikuthandayo ungenzele. Namhlanje Nkosi engikucelayo ngitelela leli bandla eliphambi kwami ukuba Nkosi ungalahlekelwa nawe yedwa. Bonke bangene ezulwini ngosuku lokugcina baphe ithuba lokusihlambulula bavuma izono zabo abangakazivumi. Siyabonga ngoba uJesu ophilayo, uJesu Kristu UyiNkosi. Amen. Siyabonga kakhulu ngaphansi. Ngicela ukubuyisela athandayo. Ngicela ukubuyisela-ke bonke umphathi wohlelo. Sibonga bonke abafikile, siyazi abanye bayahamba namhlanje, abanye sinabo isibekezelele. Ngiyathemba ukuthi befikile noma uzofika ukulamba kwesizinto zivela enhliziyweni yomali. Siyabonga kakhulu bazalwane ukubusisa ukubuyisela umphathi wohlelo. Singabala-ke baba, ngiyabonga. Jesu Kristu UyiNkosi.